Ngizothini? Vuka ufeza amaphupho ngoba iphupho liyohlala liyiphupho uma umnikazi esalele. Khumbula izolo kunamaphupho ofuna ukwafeza kusasa makusa manje uvinjwa yini khumbula izolo baphendulile mabekubuza ukuthi ufuna ukuba yini khumbula izolo kunamaphupho ofuna ukwafeza kusasa makusa kwahlwa walala kwasa wavuka sekuyinga kusasa waphinde wathi kusay namhlanje mhlawumbe lokho kwenza ukuthi usuku lishintsha kabulela ubone ukufika kwekusasa nokuphela kwenamhlanje mina ke izolo angilalanga bengibhala lenkondlo phakathi kwababili namanje ngisabheke ngawayizolo amehlo kushuthi ngibuka umhlaba ngamehla izolo ngiyabona ukuthi namhlanje yile lokulibiza ngekusasa izolo so ngale nkondlo ngiyakuvusa emaqandeni isigugukazi iqhude likhalile ilanga lokufeza amaphupho selifikile awusebenzi kani uthi ulisikhathi sakho esakhe isikhathi sikakafiki kancane ngisacela ngiphi isikhathi iwashani licele emuva lokho ke ufakazi ukuthi isikhathi sishiya ngisho iwashi malithinzi zaningasebenzi lokho ke ufakazi ukuthi isikhathi sishiya ngisho iwashi malithinzi zaningasebenzi wena singakulindelani mangasebenzi namhlanje kwikusasa uzolindelani sebenza kusenesikhathi ngoba kusasa uzobuzukhala ngesikhathi ukuthi isikhathi idliwe yinja vele umsebenzi wenje ukuthi into echithiwe ngesikhathi uchitha ngokuchitha izulu iqabelana mangathi ngqoba usuku ukhohle ukuthi into oyiqhubayo usuku ngemva kwayo kushuthi ziyakushiya izinsuku uzongasebenzi namhlanje besuthi impumelelo into yomntakabani usho umntakabani besuthi izithukuthuku zabo khumbula emhlabeni indoda idla izithukuthuku zayo uvule okutshalile uyahlekwa kuzenzile endasemkhaleni nozumekile sibuza ukuthi ubelaleleni nabanye kudala bevukile iphupho liyohlalela iyiphupho umnikazi esalele